Mfethu usenentombi eziwu-2 kunentombi eyodwa. Mfethu ngijwayela kambi lo mfethu. Hey. Oy ngeke mfethu. Funa ngithole intombi entsha. Eh. Ngideserve intombi entsha mani. Hey, mfethu umthetho akasafika isikhathi phela siyamasha manje. Futhi besithe sizohlangana nje lana. Fuck. I deserve intombi entsha kodwa. Eh ndoda usoko kade ngilinde uzofika ngizofika uzindoda la. Uyaxolisa mfethu. Yini kodwa ugeza na uqhamuka usofasa nezikipa skipani. Kade ngigeza mfethu. Cha mina ngikaze ukuthi ngishintshe funa ngisawusilahla mina ntwana ngafuna ngishintshe futhi yabona ngisaqoka ingobo zayizolo mfethu. Mfethu. Sithini? Indaba yamakhemisi mfethu idumile. Ayi. Ayi. Sonke namanje lo mbhema akogezi. Cabanga. Usanuka isihlama sayizolo. Mfethu. Isihlahla. Ngeke niyikhona le ngizonitshela yona. Mina noNathi sesiyathandana. Unginike ne-hug. Mfethu awukahle sesichaze. Andile, ngisekhaya ebusuku wenza kanje. Okay, bafethu sikhokhiseni. Mfethu, mina igama lami Anzele lo siyehlasini baba lo. Understand? Mfethu, ngicazele mfethu. Mfethu, mfethu, ngikafikile mfethu. Sesizohlala ehlathini nathi. Mina ngu-Andile Gcwale mfethu kodwa abangazi ngibiza uPrecious. Uthi uyeke lento yakho yokungixaka. Mina mfethu uyindo. Indaba zasehlathini nje. Akangixafunelanga ehlathini. Bafethu yazi nasikhombisa iy'ndawo ngoba ugcwele ihlathi. Bafethu abandawonye. Mina ngihlobene nawo. Hey mfethu. Ngathi mnandi siqeda. Angicondile mfethu. Kade ngikubukile usidla mfethu. Dali. Angiyacela mfethu. Udakiwe. Sengaze ngiginye amathe mfethu, ngicela mfethu. Ngiyamunca uyagunya. Munca ke yebo. Ima. He. Gunya phela. Phinda futhi. Oh. Gunya. Oh manje futhi wena ngisilile. Imali ngisekwenza isililo. Usuke ebheka intombi yakho uthanda ufuna ukuyibheka ugcinisa asandini lo ongamazi. Ayi mfethu lutho mfethu liyangane mfethu. Yazi ayikho ngathi kuthiwa i-box mfethu. Wana ngimboni futhi. Hayi. Kwenzakalani vele le ngane namhlanje? Kwenzakalani? Ngathi umuntu useyaphasha afa siqinisa imithi ke phela manje. Hayi, ungakhulumi. Uthomba igazi. Eh. Iyasixaka. Kodwa Kodwa naye mengayenze eminye imisebenzi. Mengimthuma ahambe ukushutha abantu. Hey, kodwa nginandaba noma ngahamba ngiyosala ngizenzele ngedwa lento engisuke ngiyenza. Noma ngahamba nginandaba. Wazi ungenza nje. Kodwa ngibamba kodwa naye. Hayi yabona. Susangana kwama last. Ukhuluma wedwa manje. Ayi, Inkinga ziningi la. Cabanga shame kahle. Intombi yami ikhuluma nalo mfana lo ethi usinkwa cabanga. Eh? Usiko lo mumbi Yeah. Lo nje mfethu ngeke. lolibeka la ebhloko. Yeah. Eh. Bakhuluma. Uyamshela mfethu. Yathi intombi yakho. Ingivumile. Slim intombi yakho mate. Slim. Kodwa buka shame ngizoyibasela. Ngizithengele kodwa. Uyacela ungithengele noma wasiblokile mfethu. Angacela mfethu. Mina ngiki Kanjani? Ngizose ngibheke la mfethu. Mina ngiki. Ngiqede zami stress ayikho. Amanengezi ukuthi mina ngiyakhulumana nezingisi etekisini amanazabe 100 amabisi. La sengathi ushiyela. Kulonja. Ayi nami ngazi mfethu. Kulonjani mfethu? Osivule. Kula. Kula. Ngavele ngizihambele ngezinyawo zami phansi. Khona iClementine, khona iClementine. Sengelo seseke manje hodwa. Ukuthi lo was not because now you wanna wenza ngigcine ngihola manje uma sengiphethe isibizo phela. Yami. Ashisa. Bekushisa namhlanje. Hayi hayi. Hayi sodla kakhulu. Hayi bo. Mfethu. Sakhamelela mfethu. Hayi ngeke nanga sodla kakhulu phela manje. uNkulunkulu mnini mandla wonke, mdali wezulu nomhlaba, odukile endleleni othanda lezinto zomhlaba, usingisize, ungifihle, ungigcine phansi kwesandla sakho. Kukhanya manje ngicaka wami yamanje. Oh, leya ngane leya? Hayi leya ngane vele mfethu ngayibona mfethu iyaxega mfethu. Inamamuzi leya ngane manje uyigabhe nje mfethu. Mfethu ngiyayibeka le ngane. Kodwa mfethu ungathi bangathi abantu ngivele ngithi nginomona. But eat yourself. Mina ngintshontshiwe. Sure. Why suke isikhathi ungafuni ukutshela ukuthi ngithanda kanti? Cha phela mfethu usuke vele uphoxane kakhulu. Ngeke ngize ngikuphoxe. Bengazi ngani. Qiniseke mfethu wenza. Mfethu. Vele sangishobhoca bekhona. Ngicela uweshela ntombi, ah yeah, wento. Yona ngibona gcine phelele. Oh, nini hambile madam? Ah mina sikukagoduka-ke shame. Asawona elinye ilanga, basisabile shame yabo. Ngithi babone elinye ilanga sikhulume nabo. Bavele basabini ngakulami. Asivele sambeni. Uyahlukaneni bafethu umuntu enkulu. Amnandi. Amnandi. Sasihamba. Mfana kazukephi? Kunini ngimfuna? Hayi ngeke nazoba sicefekile ungibaleka. Kanti ngani ngiyaluma nini? Ngani ngiyaluma nini? Mntwana yami, ngisancane umuntu asiblock mina yazi. Mina manje ngidlala ukuyilambela. Hayi man, hayi man. Ndaba ukulamba, angilambile mina. Ngihayela umuntu asiblock ntwana nginqaniwe kahle kahle. Eh kodwa mara sishayile. Le Made ngintshontshe. Yabona, yabona fridge. Manje shit. Awunakile wena. Ngathi kwabona imbobo yami le. Ayidabula ngamabongo ngathi kuthela ngathi. Ntwana, Ah bese mfethu khona amakhamera lapha yana basebenza. Asikhuluma into serious ntwana. Yindaba zamakhaya ngabantu kunandawo. Mara ngizange ngiyeke nje. Yazi mina mfethu into Kodwa manje bengimiyeka ngibe nontombi. Buka la. Into ebonisa wona mfethu. Shele ngengane mfethu. Hayi mfethu maningi amantombazana endaweni mfethu. Noma yini esingane mfethu. Awu. Hey, ubafo lapha mntwana yami. No, hayi mhlambe okay la mfethu, okay. Ngeke sibaleke. Yabona ngiboni lutho nje mina la ntwana yami. Ngibone ngane nje lefaka into engathi ibhengele esandleni. Sukume sezolo sakho. Ngeke. Fine number. Masomhlanje bayigama kona. Oh, loya lo ngisho angazi yena. Ngiseve ngoba. Becoba ngefoni emasukini. Ngaphumi ayibazi la umbasha lo angisamboni kule nsuku ayi. Ngisambona lo muntu. Kanti vele ungevele nayo intombi yegazi futhi. Mntwana yami. Awu, madoda enkulu. Mntwana yami. Sina kesa. Ndoda, yini? Kanti ivayeleni lapha kini? Mntwana made ngeke kambe. Kade ukephi ndoda? Kade ngisaya ngasesithaba ukuthi ngiyobheka iy'ngane kancane. Wathola sichithekile. Nama-newcomer phela kanjalo mntwana yami. Anqoba ubheda wena. Bekuqhubekani vela ngingekho? Mfethu, akade ngeve ghost ujombe igazi futhi. Ebuzini na manje na why manje ngingasezi manje lapho ku. Umadazi ngemfihlo la. Imfihlo yani. Phela ngithe uma ngifika ngelesithaba ngathola esinye inontoni enye inyanga mina. Manje angifuni ujombe igazi azi. Kodwa ngoba ngitshela wena kuzovalela ngeke. Akhula futhi Ujombe ngizovala. igazi azi kwamanje izongishaya lo muntu lo. Imali mfethu, manje uzosusana inyanga. Waveze vele mfethu uloku umashabo la nga. Oh, mashaba naye wahamba waphindela eGoli phela loyana. Wa loyo mfethu. Bantu nami yabo leya nyanga leya. Iyona phela enjengojombe igazi inyanga. Abenzela sho lokho ukuthi angitholakali ngisho kuthiwa angifuna ngingadlula ngani.